Emakhosini ngiyavusela ekuseni nje bafowethu ngibingelele angakagezi nobuso ngihlushwa yile indaba ziyangihlusha uyabona lo nalo le ngqondo abazitshela ukuthi bayayicreate into eyi-one le yonke into abayenzayo bayayihlela laba bowu-two. Ngifuna ukukhuluma ngalo bhaka lo bhaka unale ngqondo yokuyitshela ukuthi yena wuye yiyo-ke enye into leyo futhi ezohambe bese ihambe iyamlimaza ekugcineni ngoba ubhizi ufunzana nalo mfana angazi ukuthi yindaba abhizi afunzana nalo mfana ukuthi lo mfana abhizi athukane nezinye izinyanga kumanje sekuthuke ubaba u3 seconds. Why wena bhaka ungathukwa ngoba nawe uyinyanga? Awuthukwa ngani wena? Yiyo mina into engifuna ukuyazi ukuthi wena yindaba ungathukwa bayathukwa laba abanye wena uthukwa. Cha bhaka mina engifuna ukukusho-ke namhlanje ukuthi u-empty nawe awunalutho wena spiritually nje akunalutho la kuwe. Sila ekuthenini-ke mina futhi ngila ekuthenini kumele utshelwe isikhathi sokuthi utshelwe manje. Angithi nawe uyabatshela ukuthi awubasabi nami ngokusabi mkhulu ngokusabi-ke nami mkhulu kade ngithulile ngokubuka uyenza lento sokuyisikhathi manje wena king ukuthi utshelwe futhi nalo owathi wena uking ubani lo owathi wena uking lo owathi wena uking ubani loyo? Bafowethu ngiyazi-ke balandeli bakhe ngoba nibuye futhi nani nibe yiphukuphuku ngoba aniboni no Dr. Mkhulu wanenza kanje njengo King Bhaka ayenza izinto ezenza ukuthi nimsabe njengale mizi le yabo Rondo laba baakhile automatically nizomthaba vele masizothi kunamathuna phakathi kwalabo Rondo nizothuka nibone ngathi uyasebenza. Yilento uBhaka nenza yona ke uBhaka ufuna ukuthi kube wuye nje uBhaka ufuna ukuthi kube wuye izinyanga eThekwini zingenhla phezukwakhe zimdlisa ngamapipe income ayisangeni kuze acreate lento eyenza uThabani uBhaka akekho omunye. Ingqondo lezi zakaThabani ezakabhaka akekho omunye. King mkhulu ayikho into nami ozongenza yona khehla. Uza ngenkabi ngizoza ngenkabi. Uza ngani ngiza ngayo ufuna ukuthi siye ngayo. Engikushoya ngisungukhehlelezi mina king. Sekwanele mfowethu, sekwanele. Aniyeke ukudlala ngabantu King Bhaka. Uyisigebengu King Bhaka umnandi la wena Bhaka. La umnandi khona, umnandi la. Uyakwazi ukukhuluma ke nabantu bakulalele. Singasho ukuthi isiphiwo sakho leso ubuntatheli. Uphiwe lapho kodwa ke when comes to into zakamoya ziyeke mkhulu ngoba nibalekela khona kakhulu nibona isobho ukuthi hayi isobho likhona la ninje namhlanje imjuluko yabanye abantu kuzomela bafowethu niyistophe lento yakho noThabani kusho mina angina stays mina angigadwa futhi kodwa engikushoyo mina ngizokumela futhi Bhaka awukho right King Bhaka nale damu lakho alingithusi mina uyafana nje nalezi ezinye izinyanga ezokutshela ukuthi izindawo mathafathafa ezokutshela ukuthi izindawo banibane ngoba nifuna ukuthi nisatshwe. Mina ngeke ngikusabe ke King ngoba nale damu lakho alinaniksi kwayena umakhanda ngifuna umthumezele la kimi sibone khehla. Ngifuna umthumezele ke la kimi sibone. Sekuyisikhathi weking ukuthi imele lento yakhe iphele khehla.
angeke ngincetheze mina kuwe mkhulu khohlwa. Angiyena uMax mina, angiyena ulentuzana uSherlock, angiyena ulentuzana ubani lo mfana lo mahlatshwayo uThabani. Angeke ngincetheze mina emva kwenye indoda. Khohlwa lapho King. Angeke mina ngincetheze. Ngizimele ngedwa. Hayi lapho ke khehla khohlwa. Angincethezi kwenye indoda mina. Lo nje kumele ukwazi ke lokho. Njengoba ukhuluma ngenkwali yenkosi, ukhuluma nje umsangana lo ukhulumayo, lamasimbo wakhulumayo kumkhwanazi, uzositshela ukuthi wena umkhwanazi this umkhwanazi ndati. Inkinga yakho wena bhaka, abantu mabangabe batrenda ukudlula wena, ufuna ukuphazamisa leyo nhlelo yokutrenda kwabo, kubhekwe wena. Yini emele siyibheke kuwe bhaka? Yini wena yini nje bhaka onayo ngoba unestage? Ayikho into mina ongikhulisa kuyo bhaka. Ayikho into, yonke into la yenzakala uhlezi lapho uyintatheli. Kuvele lokhu uyapepereza. Yilo uyafana noThabani, nimanzi bhaka. Nimanzi King bhaka. Ninto eyiwani nalomfana wakho. Ninto eyodwa. Nikhuluma too much. Hayi man, hayi King hayi. Mina angeke ngincetheze mfowethu, ngisasho namanje and angeke ngixolise mina kuwe bhaka. It's been 2 years ngikutshela lento le. Waze wayenza ivideo wena wathi wena angeke ukhulume labantu abangekho ku level yakho. Vele mina ngikho ku level yakho, anginazi izitezi ngemjuluko yamandla abanye abantu. Mina la engikhona ngisekuthenini ubunyanga abukho kuwe khehla biyeke. Njengoba uholela lentwana uThabani ukuthi ilibele ithukana nabo baba u3 seconds ukuze wena igama lakho libe clean, ubukeke njengomuntu wena olungisayo, njalo wenza imihlangano yala ku social media. Abantu abaxabanayo ku social media ubabizela lapha kwakho kuze wena uzobonakala ukuthi wena uyahlanganisa abantu, bakholelwe kuwe ngoba nazo lezilimaza la eSouth Africa zizokholelwa kuwe. Akuna makhanda nix lapha yana. Manje ngoJune kuthiwe izinsizwa zonke ziyahlangana kuyocedwa lento yama foreigner. Uyayiphikisa wena lento le yama foreigner, uyayiphikisa ngoba uthi wena ngoJune abantu beze lapha edamini lakho, kune event ezoba ikhona, ulungisa idamu lakho. Angina nix lapha yana. Nike lambona lapha umuntu oyenza idamu kwakhe eJardini. Indaba nani bantu base South Africa man, basazoniqola labantu baniphethe manje. Kumanje baningi abantu uThabani abayisile kubhaka. uThabani uke wakhipha igama lokuthi yena uzotshela, sekazotshela abantu ukuthi iyiphi yona inyanga eright ezosebenza abantu. Manje sekazonideploya ezinyangeni ezi right, uyozontshela ukuthi lo usebenza kahle. Uyini la? Ayini futhi yena uThabani? Ayini? Ahlulwa nje ukuwalka nje, ahlale nje 3 hours eparkini. Usahlulwa nje ukuhlala nje 3 hours eparkini bese uzibiza ngensizwa. Hayi ningazosisanganela nina. Uyogcina ngokubathuka la ku TikTok. Mina ngithe akuzama ukushawa umoya ndoda, ke sibone ukuthi wena uphiweni. Uzame nje ukushawa umoya mkhulu. Uhlale nje eparkini nje ushawa umoya. Ube nepicnic. Angeke soze ube nepicnic ngoba uzicreateile izitha sezingenhla kunawe. Sezingenhla kunawe izitho ezicreateile. Ngenkinga yokuthi niyahambe nincetheza kubhaka. Mina angeke ngincetheze kubhaka mina. Angeke mina ngiyofaka inhlabathi ephalishini lomunye umuntu ngenxa yokuthi ngifuna ukuphakamisa omunye umuntu. Hayi, ngokuthi nje nginikwa iflat, nganikwa ile ama headboard. uThabani usahlanyiswa headboard lento le usahlanyiswa headboard. Akazosisanganela. Usemncane mfanami. Ubonakala ngokuchoma ukuthi impilo awakayiboni mfanami. Ingakho uzohamba uthuka abantu. Awenda uzibona ukuthi so uyagula. Inkinga awuziboni so uyasangana. Manje yabona lokubambile, ukubambe nje right, ukubambe kahle. Uyokhuluma waya angeke usaphinda uthule. Uyohlezi ukhuluma and you are not aware. Uyohlezi useyinkulumeni manje lokho awukuboni. Angithi ubhebheza too much. Sihlama.
uphinde uthuka ubaba 3 seconds Masimba nihlangene noBhaka. uBhaka ufuna ukuba inkosi yasekhe angeke angene ngaphansi kwesilo uBhaka akakhohlwe angeke and angeke bamphendula.